Thank you, Lou. Uzabo kaMavuso endaweni yaseDaliya ebukhosini bakwaYende uGenyaneni. Ngizalelwe khona la kodwa ngakhulela endaweni yaseMayflower abathi kuseHereford khona ngafunda khona. Ngaqala ukusebenza ke eGoli ngigeza amateksi ngukhawashi kwaya ke ngadriver ngagcina sengiyisebenza nami sengineza kithi ke imoto. Igama lami nguSithabile wakaNhlabathi sikaMavuso namuhla ilanga lomshado. Namuhla umhla ka-10 enyangeni yesi-8. Ngiyacacelwa uMaNhlabathi unkosikazi wesibili umakhosikazi akithi omdala kunokaShanda uMambata. Shuthi sengizoba uMrs Mavuso kusho lokho angithi. Sengaqeda ke kuye sengiqeda la kuMaNhlabathi. Sahlangana kwakuyinkosazane nje ngiyibona. Inkosazane engangiyibona ethempelini lasethanda ukukhanya. uMavuso wangithola ngisaseyinkosazane ngangihamba u25 impela inkosazane yaseNtanda. Sahamba sakhethana saye ebhentshini. Sahlangana yayifunda le nkosazane ngiyitshela indlula iye esikolweni ngiyibona sisaseMayflower kodwa. Saze sagcina ke savumelana ngahamba ngayicela eGBC. Sathi ke nasekufuneke siyohlangana kawu lafika lelo dimoni ngenqa ngayenza into ethelelo kodwa ke naku namhla ngiyakuphetha. Kodwa ke sahluleka ngizosho lapho umthetho wahlula sagcina sesingashadanga ngenensuku ehlaza. But ke wasigcina ke isithembiso njengoba wayethi uzongifaka u14 ukwazile ukufaka nangaphandle kokuthi sifake ngenensuku ehlaza. Hey bekulukhuni bekunzima. Nawo mama omdala belwa besigijinyiswa sishaya. Sake sashaya impela nje ngikhumbula ngelilanga ngawiswa imoto ngiya eSabatheni eKwandeni. Nangiwiswa imoto sengilimele yathi yezizongihlola wasuka umsindo nami ngisafihlile. Ngingakayi nokuyicela hayi waliwa kakhulu samba uhamba onzima kodwa sathi nasiqeda lapho kayo wasuyamukela umamkhulu kwaba kuhle ngoba kunyamuhle. Ngahlangana mina noMavuso ngangisasemncane ngangekho ngayo uma ngihlangana naye ngangisafunda nesikolo ke ngaleso inkathi wayengilalela endleleni mangiye esikolweni athi ufuna ungifaka u14 njengoba sekwenzeka ke namuhla okukhombayo ukuthi ngizogqoka ku14 cha yena wasigcina isithembiso sakhe siyakubona namuhla ngezenzo ukuthi sesiyaqaqa ngiyakhona kaMavuso. Cha engakudlulisa nje insizweni eyicela amakhosazana. Inkosazana naso uyonile ufuna uqhubeke uyiqede. Ngayona mina kodwa ngoba inhloso yami ngathi ngangiyona ngoba ngangikhona mhlawumbe ngangikuhlosile. Kwaba ilelo dimo kodwa ngangiyithanda. Ngaqhubeka ke abanye bajwayele futhi nabeyona inkosazane bangasaqhubeki mina ngaqhubeka. Ngoba kwakuyinkosazane futhi ngayithola inkosazane saqhubeka saze njoba kuyilo suku la namuhla. Ekufukeni kwami kuba inkosazane kwabanzima kakhulu ngoba ubaba wayesethembile ukuthi uzokhipha inensuku ehlaza ekhaya. Kwabanzima ke nokuthi ngibatshele kwabona nje ukuthi ngingayi esontweni. Ngangiyinkosazane ngangihamba isonto. Wabona ukuthi angisayi esontweni wathi hayi kusho ukuthi khona okwrong. Azange vele bayithathe kahle ngaleso sikhathi ubaba ngangisafunda ke lapho ngase sengisevasisi. Ngikhumbula kahle athi ke namntana ngoba wena usudecide ukuthi ufuna ukuba umfazi kaMavuso hamba uyogana ngiyakhipha kusasa uya kaMavuso ngavuka ekseni ngashona esikolweni
Awu, ngathi mangibuya nje ekhaya wayesewehlisile kumoya. Kodwa okwamthokozisa kakhulu okungibona ukuthi kwamehlisa umoya ukuthi makabona mathola ukuthi ngiphukile ngoba ngaphuka ngase ngakhulelwa. Makathola lokho wathi masabuza ukuthi ukhulelwe ingane yakabani, wathola ukuthi iyona lengane yamkhwenyana ayikhulelwe. Kodwa wayeselobolile vele uMavuso ngalezo inkathi. Ngibona ukuthi ikona okwamenza ukuthi nomoya wakhe wehle ukuthi umntana zange afike esikolweni abone ezinye izinto. Waqhubeka wabambana noMavuso. Ukhona phela ubungozi, uwona inkosazana nje. Izulu ngeke ulibone elikaShembe. Kufanele uqhubeke nenkosazana uyiqede ngoba wangayiqeda nje. Awu umkakho ibhaliwe ngisho ezulwini kuwe. Manje ngabe uyimosile wayishiya so uyimosela ikusasa layo lonke. I-advice engingabapha bona mina abantu ukuthi abantu besifazane amakhosazana uma sebephekula ukuthi uma ngabe abambelele kulomuntu omphulile ngoba abantu besilisa bayafana bonke. Ngicabanga ukuthi uzoyitshela ukuthi uzothola okungcono phambili athola okuwesi. Akukuhle ukuthi ugcine egcineni usuneyingane ehlukahlukene kuba inkinga. Engingaba advisor kona ukuthi nje babobambelela bakwazi ukuthi babekezele. Akukho ngidlula ukubekezela kunako konke. Awu zazi iningi intombi amakhosazana emaningi kodwa nje yona wawunoma uyibiza ifika ikuguqele. Ihloniphe uyibotha iyahlonipha inkosazana. Noma uthi uyayikhulumisa uyibona ukuthi ayifuni lento ithi hayi shona ko-aunty. uMavuso wangithola ngisaseyinkosazana ngangihamba u-25 impela inkosazana yaseNtanda. Ibe lokhu ingikhomba ko-aunty bayo ingikhomba ko-aunty ngazeke lokungiyincenga-ke yaze yavuma. Engingakusho ukuthi ngiyabonga kuMavuso ngokugcina isithembiso sakhe. Ngiphinde ngicela ukuthi uShembe ngazi ukuthi angalikhulisa lothando kuhlale lunje ukuze sihlukaniswe ukufa. Ngiphinde ngimbonge ungenzelile iqiniso Nkosi yami, ungenzelile iqiniso umyeni wami. Ngicela uShembe nje asikhusele njalo sinaye, amphumelelise futhi andlondlobale. Kwawumuntu uyithobile, umuntu ophansi. Engingakusho ukuthi ngiyabonga kuMavuso ngokugcina isithembiso sakhe. Kubantwana ngoba sizele insizwa. Okukhulu engingabaluleka kukho amakhosazana kaShembe ayizimbali kaShembe. Ayisibuko sikaShembe. Abaluleke kakhulu ukuthi abantwana nangabe ngiba bezinsizwa kufanele bayiphathe kahle bahambe bacela amakhosazana. Mina engingakujabulela yilokho abantwana ukuthi nabengayiphatha kahle bacela amakhosazana namakhosazana aye kumaNazaretha ngoba kumaNazaretha insizwa iyakhuliswa. Sihamba u-23 insizwa ziyakhuliswa. Sike siyohlolwa nangale siyobamba ibhubesi insizwa lokhu kukhuliswa insizwa ukuthi insizwa nangabe iNazaretha kubaluleke kangakanani ukuthi uyiphathe kahle nanje izwele injena nje uShembe ngoba esigcinile thina umsa wakhe akusukuhlanipha kwethu ukuthi singatholakala ematshwaleni. uShembe uyasilekelela kakhulu ukuthi abantwana bengingajabula ukuthi bangakhohlwa ukusonta bangamkhohlwa uShembe. Bese ngiyabonga-ke nakubaba uNyazo lezulu inkosi yamakhosi esesihlalweni njengamanje. Ngiyabonga kakhulu kuBonhlabathi umsebenzi ube ukhona izolo ekhaya waphumelela uhambe kahle. Kuko konke babe yisupport kimi kuzo zonke nje ingqinamba ebesibhekana nazo sisalungisela nalo msebenzi bakwazile ukuthi bangisekele. Ngibonge nabakaMavuso ngokuba akukho uma ngabe bekunokuqabana phakathi kwalemndeni lo suku lo libongeke lwenzeke. And then ngibonge nje ukuthi ke ngifisa nokuthi konke kuhambe kahle. Ngibonge nalothi isuku la namhlanje lufike lube impumelelo. Umndeni wakithi kwaMavuso ubaba asisenabo baba baphele bonke. Besinobaba bawu5 abasekho bonke.
obhuti kodwa bangeseka, nosesi bangeseka, nomakoti uKambatha ngibonga kakhulu. Uyangiseka namanje ngoba esangiseka. Yonke into sigijima naye phansi phezulu. Nasemndenini waNhlabathi ngiyabonga kakhulu kubaba Nhlabathi nakumamezala ukaGabela ngiyabonga. Bangithathisa njengomntana wabo nakodadewabo bangithathisa njengobhuti wabo. Ngibonga kubo bonke abangisekile nezinsizwa ke ngisenza nazo ezemboni. Nakuzo ngiyabonga neziphekisi ezilethile. Mina umuntu wabantu ke nangaxoxela nje kunemeya le emsuka ligwala ngisuka khona. Ingiphekise ngenkabi. Ngiphekise ngenkabi kangikhulumi izimvu ngangazi magcine ziba la ko 15. Befika nje nama ezinye insizwa ngisazazi kodwa seziyobonga uShembe. Bengena nje izipho kungena ama-potring ngibonge nasekhakho mama ke kaDladla. Ngizalwa intombi yakamGabadeli. Ngibonge komalume bangisekile kakhulu. Umalume nje ukwangena neveni ligcwele enswi ama-potring. Umalume Thulani. Umalume uSifiso weza no 5,000. Ngoba umalume umadoda weza no 5,000. Ngoba umalume Thulani weza no 5,000. Hey, zonke insizwa ngibonga kakhulu. Ezinye nazo ngihleli nazo okhumalo nabo bake bangithi hadla ngezimvu. Benomfokasibeko. Nomfowethu kunezinsizwa ezisuka koThekwini, koMsinga, koMtuba. Nangifokashabala naye ungiphekele ngo 5,000 ngathi ngezwe nje athi mfowethu. Azange athi nokuthi athi uzoyinika mina sandla navele wayishiya nje bafaneni. Ngithi ngibonga kubo bonke nje abantu abangilekelelile insizwa. Angeke ngibaqede. Bonke nje angazi ukuthi ngingabonga kubani kodwa nje sengiyobongelwa uShembe mina. Ngithi uShembe abakhumbule abavikele nakulo msebenzi esikuwo wetekisi. Uhlale kuba besicelela njalo ukuthi kungabi nomsindo. Ngiyacela ukuthi ayikhumbule insizwa engisebenza nayo. Abantu bami ngithi ngibathanda kakhulu and ngimisele ngokuthi ngibakhele ikhaya bakhule basekhaya. Ikona nje engingabapha ukuthi uthando lwami ngabo lukhulu ngiyabathanda. Cha empilweni into ebalekile mina abantwana engingabacela kuyo isikolo. Isikolo sibaluleke kakhulu. Nami ngenqe esikoleni ngathi ngenqa ngoba mhlambe abazali babehluleka. Ukukhula ningabafana nikhohlisana nijaha izinto. Ngase ngiqe isikolo ngagcina ngenza grade 10. Sathathana saye eGoli sasithi nasivala izikolo singabafana. Sihambe siyogeza imoto eGoli sibona imali. Singahawukela lokushayela. Kodwa manje ngoba ngisebenza kuneyingqinamba ukubona ukuthi uhlangabezana nazo. Yabona ngasikhathi samanje into iya ngokukhuphuka kancane kancane ake ngibekise. Uqale kwangathi uWhatsApp. Nongana WhatsApp ungakhona ukusebenza. Manje sizona awuna email awukhona ukusebenza. Uyabona ukuthi nayo imboni le yamakhumbi iyasidinga isikolo ukuthi abantwana nabengafunda baqeda isikolo bangajahi ngapha. Mina ngaba ukhawasha ngayigeza imoto ngahluleka kodwa ukuyithathela license ngagcina sengibuya ngizothathelwa umama la ekhaya. Sengijahi license wangithathela kumama ukaDladla wathengisa inkomo wangithathela ngabuyela ngashayela ngashayela kwakunzima nasekushayeleni. Ngashayela kodwa kwagcine kwalunga. Kwagcina kwalunga ngaqala ngenye imoto mina ngisa drive nje abebethi idombolo. Ngathenga idombolo sengudriver. Ngalithenga idombolo lami ngalithanda labalihle. Ngathi ngithi ngisahamba ngalo. Balihawukela abantu balithenga. Ngaqala ngokuthengisa imoto. Balithenga. Ngathi ngizalithengile. Ngathola enye iCorolla. Ngize ngiyarenka. Ngayithenga ngayilungisa inhle bayihawukela abantu bayithenga. Abantu bayithenga imoto nangihamba ngazo. Ngathi ngise garage. Ngithi upetrol ngabona omunye umlungu sasime sifolile ngeyimoto ehamba ngejeta 5. Ngambingelele uyaphila hayi ngiyaphila. Awungiphele emoto wathi uyayifuna serious ngathi wanginika address ePitori ngoba bengirekela ePitori bengisuka eDaveyton Pitori. Angilayele eCenturion ngifike eCenturion kwakhe.
athi ngiyahamba ngiyaphesheya nayo imoto unamalini kwako imali engekho ngaleso sikhathi 15,000 osindi wathi 15 ngathi hayi ngingaba no10 wathi ulethe hayi ngayithenga ngo10,000 le jet ngahamba ngayo ngabona hamba 2 months ngacelwa ngomunye umfo kaShabalala wathi asiyiswaphe ngumnike yona uyayithanda ngithatha iCresidi 3 liter ngathatha i3 liter umfo kaShabalala ngathi ngisahamba ngayo ngayiboleka ezinye insizwa yaphunyuka yawa ngathenga enye iCresidi hayi ngaqala lapho ukudweba ngathi leyo Cresidi ngisho ngayithengisa ngo50 ngahamba ngase ngiphethe leyo mali hayi ngihlanganisa ngaqala nga10 quid ngadweba lapho ngadweba lapho. Ngicela uShembe nje asikhusele njalo sinayi amphumelelise futhi andlondlobali. Cha mina okusuka nje kimi abantu bavama ukuthi ake ngibekise okwakwenziwa ubaba. Abantu bavama ukuthi nabezele thina ubaba bezele su11 sizinsizwa. Kodwa ubaba wathi nayisezohamba emhlabeni into eyenziwa ubaba engifuna ukuthi ingapheli nami la ekhaya noma ngingasekho nakubantwana nakumakhosikazi. Wasibiza ubaba sonke sasisegoli. Wangena nathi kwagogo nabo sesi nabo dadewethu walala nathi sonke nomama. Wathi bantu abami angisho ukuthi ngizohamba. Mina le into zami lezi ubaba benenkomo kakhulu. Inkomo nehashi into abenayo wathi le into zami lezi ngeza la ekhaya angifuni ukuzaba. Kodwa ngoba ngiyabona ukuthi nizothi ningakana nithatha abafazi banixabanise. Ngicela le into zami ngizoyihlukanisa ukuthi ngizoyihlukanisa kanjani nibokumukela lokho. Into ayenza kuba wabhala incwadi wayishiya kusesi wasitshela nje lokho wathi into azoyisho sizoyilalela washiya incwadi kusesi omdala khona dadewethu omdala ogana amabasa omyeni Nkosazana la ekhaya washiya incwadi kuye wathi nanga ubaba wahamba aqala ubaba kunomama wathi nayisihambile ubaba wasuthi umama ngathi asiqeda nje ukungcwaba ubaba wasibiza umama wathi Siphiwe usesi kuSiphiwe wathi baba wakho wathi hayi kunencwadi ayishiya wathi umama le ncwadi uboza nayo ngedate ethile nase sizokwenza inhlambuluko weza nayo sesi sayifunda wahamba wayenze police station affidavit wathi nibokwenza kanje senza ngaleyo ndlela okwasho ngayo ubaba thina sinabafowethu akeke sixabene naye senza ngaleyo ndlela asho ngayo ubaba inkomo esipha 1111 asho ukuthi wena ngakulobolela ebhala encwadini ethi bani ngamlobolela inkomo ezu5 angumniki lutho ngumnike yodwa omunye athi ngumniki imbuzi ngisho sesi wabanika azange sixabane till namuhla nabantwana ke ngicela ukuthi nabo nabengahlala babambane bafisa ukudla bonke izinto lezi ezikhona la ekhaya bangabe ukuthi nangabe ngingasekho kube khona ofisa ukudla yedwa ziyomhlula kodwa naye ufuna ukudla nabafowabo nabodadewabo nabonina bayophila ngisho umfazi oyofuna ukuphuma eceleni athatha izinto ngibona ngathi uyohlupheka nangabe ngenza lokho kodwa nabangake nje benze leyo nto ukuthi nje konke abayokwenza la ekhaya babambisane nakunento bayenze thina sinabo bhuti sinabo namanje uzobabona abanye abasuka amaNazaretha abangamajeri kodwa sihleli bayahlonipha ukuthi la kunje abanye basonto emalutela siyahloniphana nje yilokho into ebalekile kumuntu inhlonipho emhlabeni. Ngiyabonga. Izolo bengijabulile phela bengivalelisa ekhaya bekusegcekeni angithi ekhaya so mawusekhaya wenza noma ngabe yini kodwa ke ngoba namuhla ngizobe ngilaka amavuso sekuzomela ngizotheka impela ke ngeke nisangibona ngijive kodwa izolo bengivalelisa igceke lasekhaya bekufanele vele ngijabule inkulumo enginayo ayinde incane ukubonga lolu suku olukhulu kangaka ebesilindele ukuthi awuliyofika nini lolu suku ngoba limvela kancane lolu suku abaningi bayalidinga siyalukhulekela einganeni zethu ukuthi lufike lolu suku emantombazaneni amakhosazana
nabafana bethu ayinhlalisuthi kufike lolu suku njengalolu lomgqaqo sisemshadweni la osuka kwaNhlabathi uzela kwamavuso. Unyazi lwezulu lwenza isimangaliso esikhulu kabi ukuthi ngonyaka owodwa le nsizwa yakwaNhlabathi ikhiphe iy'ntombi ey'mbili zayogana. Kuyisibusiso kwabanikazi balaba bantwana amathongo, kuyisibusiso nakuthina. Lesibusiso sivela onyazini, ungathi umshado wabo uNkulunkulu angawubusisa, bangaxabani mabehlezi, kuphela nje bahlale onyazini ngomthandazo, bagcine izwi likaShembe nokugcina isabatha nokugcina ama-23 nama-14, badumise uJehova, bahambe emhlangano, basine, badle isidlo senkosi. Yilokho esikuthandazelayo. Isilungu siye sithi build your team to be strong, okusho ukuthi-ke umuntu uyakhiwa, wakhiwa umuntu ngabazali bakhe ekhaya, bamakhe ngobisi lwasezulwini nemfundiso nangemithetho kaNkulunkulu. Kuthi uma efika esontweni kunabakhokheli, uma efika esontweni kunabashumayeli. Lapho iy'ngane ziphekwa khona ukuthi amakhosazana aleli bandla agcine ubuntombi bayo, kuze kufike lapha uJehova embusisa ngomshado, egcine ubuntombi bayo. Baye bahlolwe ngesikhathi sokuhlolwa ukuthi kuseyikho yini. Futhi nabafana bethu baye bafundiswe kakhulu ngokuziphatha, noma sebesiphunyukela-ke, ngoba bayaphunyuka sithi sisabaphethe kanti sebaphunyukile abantwana. Lokho kungasho ukuthi abafundiswa abantwana, bayafundiswa kakhulu, bagadwe futhi kakhulu ukuthi bangoni bonele imizi yabantu, bangadali amaqala ekugcineni kuthukwe ibandla lonyazi ngenxa yezenzo zey'ngane zethu zabafana. Nazo ziyafundiswa kakhulu isiminya seqiniso likaNkulunkulu nokuhamba okuhle phambi kwabantu naphambi kwaNkulunkulu, unyazi lwezulu. Bayafundiswa amakhosikazi ukuthi bafundise kahle abantwana babo babafana, ukuhlonipha uyise nokuhlonipha unina wayo, bafundiswe kahle ukugcina zonke iy'memezelo zikaShembe. Ulala nathi bayamenza, uvuka nathi bamenze. Ekhaya uma ulala uthi Shembe, woza baba sikhukukazi esinhle sasezulwini, ekulaleni kwethu uphakamise isandla ngoba wena ulala awuzeli, futhi awuyilahli ne-address yakho yomuntu wakho. Bese uNkulunkulu uyafika uyakulwela ezimpini zonke ey'khona ongakwazi ukuyilwela wena ngoba ungayiboni, impi yobumnyama. Ilokho-ke esikuphethe, ilelo vangeli esiliphethe, esingamalida, silida ibandla lamaNazaretha ney'mfundiso zikaShembe uNkulunkulu wethu asiyala ngazo. Ngiyabonga kakhulu lesikhathi. Umvangeli uMathonsi, ngiyabonga. Amen. In the Bankuloo.